malume ngeke ukudla kwami phela lokho ukudla kanjani ukudla kwami malume Uyina ngani esikoleni hayi malume uyini ungibuze lo kudla kwami ufunani malume Mfana wasokhona hayi malume lethi ukudla kwami leza malume hayi shlambe Yena wabashana indana mhlawumbe lana indalo esikoleni nxa ingane zidla sodini usika ekhaya kunasinkwa phakathi umcinga oledile imfihla ibhenki ehlinza maphoyisa emthinga eboshwa stiki oledile imkhipha ekhuzwe bhekiswa enqaphezipha Yo ba hey No spoon. wena spoon Hayi mina. yes spoon Manje ukhokha. awudoda imali yakho ngakuthola umsholo imali yakho uzothula phela kwenyanga manje ngasingene nekhali bethe emzini emsebenzi nekhali Manje sengifuna imali yakho. Ngifethe. hayi ishana samshana awumathi kumele nimkhwala Mangizokwazi ukuthi. phela kwenyanga uyayithola Cha ufethe ngiyile futhi manje. awuthi 2000 imali yakho Wena minyukile manje. 2000 mfethu imali yakho Cabani. 2000 imali yakho Uthi uney'ntathu. mfethu ngithemba lo muntu yethu phela kwenyanga le mali yena spoon Uthi nginika uswala ukuthi. naye bathoza ngijikela mfethu ufuna le mali ngabe ngiyaqokoza awukahleni madoda Tadi awukahleni madoda Konke le mali. angekho kuphela kwenyanga Siyabuya. phela kwenyanga Ube njalo. hey umuntu angafika ngomashonisa spoon yemshana malume phuthuma la umshana uthuna uthini umshana malume ngizakwenza njani malume umshana ufone ngani amaphoyisa umshana malume ifoni anginayo malume anginayo ifoni malume uyakwazi nje Khatha le phone umshana ufonela amaphoyisa hayi umshana malume uthi ngimfonele malume Ake bafanisa isukile Malume sicela ngisize malume uyanicela cela ngisize malume Sini manje umalume lapha umalume lapha ungenele insizwa ephethe ocelemba ngazi malume ungenele zinsizwa insizwa ephethe ocelemba malume uyanicela malume cela ngisize ngiyanicela khona abantu abangena emzini womuntu malume nocelela ngiyacela ngisize malume uzoshona ngisalana yedwa ekhaya umani makho wena wenze njani ngiyacela malume mana wena uyigwala umani ushaya lezo zitha zakho yini bezofuna imncane nje nawe uyangibona nje malume bezofunani lezo zitha kumalume wakho angazi ufuna imali kanjani malume cela ngisize malume uyashona lapha ekhaya uyashona malume lapha ekhaya cela ngisize cela ngisize ngiyacela malume hayi mshana uyahlupha mshana ngiyacela malume ngiyacela ngisize ngiyacela malume uzongikhokhela malume lalela futhi lalela ngiyacela thina sisebenza indawo omacala malume ngiyacela malume angishingi intwana kanje malume ngiyacela malume ngiyancenga malume awukhulume naye mina ukhuluma naye awehlisa ivoice phela nawe sokusiza mshana but kungabe kukhona okungani uzosinikeza kona malume uzongihafa malume ngikhuluma ngomalume ngikhuluma ngawo cause nakho ngathi ekoleta malini mfana malume angazi kodwa cela ngisize vele angazi kodwa malini kodwa kubuka ngazathi izumbulu malume umshana lalela uyasikweleta sokusiza but uyasikweleta into ungesikwazi ukusiza nje ama siyaphuthuma thina sala kuyavalwa into sala hayi ngiyabonga malume usizo vele ngiyabonga hayi sekho lesikhathi sokubonga fusela ngiyabonga malume ndaba engingazange sakuxoxela yazi kunengane eyaganga ngami kanjani fedi lapha ethaveni kaStone hayi bo kokwenze njani ngayithengela i6 pack ngoba ngifuna ukuthi sijike endlini fedi eyangenzani ba akuthenga usambe zala eyangenzani umbali akuyena umbali usinetheka aya uphuthumeke zala izocheckana ne shop feed
Yaphila ntombi. Uba igama. Sibonga kuhle. Abantu bengicela nje ithuba lakho isikhathi sakho esincane. Yewe ndoda. Yewena hey. Umena amafana ne-starting hamba. Uzokubamba endlini. Wena wendoda, yenzani ngane nasekhaya? Mfowethu, kahle bengicela. Yewena musungichazela amanyalo yenzani ngane nasekhaya mhlathu wakho. Yenzani ngane nasekhaya? Yewena. Hayi baba uyahlanya, ingane yakini bengayisheli. Yima ngihlanyayo. Ungathi ngiyahlanya nomfana ngikulimaza nje manje. Bengayisheli ingane yakini wena. Oh, wena masaka ngiyakubona. Akuwena umshana la bengitshela ngawo ukuthi wena lo ngenelwe abantu lapha endlini bakugwatshisa. Usithethelaphi Yewena igwala nje andini. Usithethelaphi isitori usithethelaphi? Yes, isumoya. Umshana wakho ungicelile usiza ukuthi sikwazi ukusiza wena ukuthi sikutholise nezitha zakho. So umfowethu usajikela endlini uthe uyabuya khona manje. Kodwa akasimnyeke yena sobe simbone ngabothambi masimbona kusasa yena. Noma yangenanga kule because angifuna angene empini bemuntu. Manje siyavumelana phela ukuthi uzongisiza labantu labafuna ungcwaba ngenxa ya 2000 nalo 2000 lofuna ukuphi Mana wena osapho 2000. yebo bangayidla phela le mali wathengani esini. hayi mawufuna ukwane Khona wena khona nothenga okusile lapha kini khona othenga. ufuna ukubona ngathi Asambe man fuck man. Malume, ngafonela amaphoyisa enze njani? malume ngibona ngabona ukuthi amaphoyisa ngesathi ngigijima ucisisa. Yewena kwala malume uphinde wathi akafonela amaphoyisa. Hayi bese kushubile manje bafethe icela emba nemkhondo. Kumele ngenze njani? Usaba umkhondo. Bengizoze njani phela inkapula kufa bengayiphethe izinto engizoyithatha kuwena. Oh wena ngaphambi kwekafula kufa awuphili. Ufuna ungitshela uthwela nje la ngaphandle usahamba ungaphethe isikhathi. Ye baba sebenza nalokho kwesinye isikhathi. Afuni malume liyashona la kumele kuthwale labantu malume ngisani lokunilwa kanje la yazoqinisile nje. Umshayeli ngathi wena esizwe ngathi ngicabanga ukuthi Umalume wakho vele. okay ngiyakuzwa ke umshana wena ngoba ngifaka lezi ndaba angifuni ukuthi uhambe usho laphana ekhaya ukwenzakala ngizwa yesizobheka phela. Yewe madoda mina ngifuna ngisebenza ngesikhathi. Mina ngifuna ngitshela lo muntu uhlalaphi ukuphi nimnikeze isithombe sakhe. Imali akanze xakulanga mina ngifuna ukuphincelela lo muntu ngoba ngifuna ukubona umphefumulo wakho ukhulu la nabo ubuya nocelemba ngokwabhetha kuyafana kusizani ngoba uyikwa umsabile ubasabile befika lapha kuwe endlini bezokuhlasela. malume sahamba isikhathi. ngilinqala inkapula kuphela Wahle nawe imali siyakhuluma sibadala yazi umuntu yazini inkapula kuphela oyikafula ku zoqeda yes yazi ukuthini angibe ngiyolanda inkafula leyo kodwa kumjeni. yabo hamba elande kumjeni uzofica la phezulu ematsheni Right echo. ushaka sana yofetha sihlale la silinde uthi Ya malume. usize mina ngimthemba uyamthemba nomfana wakho lo Ngiyazi malume kodwa ngiyashoka ukuthi uzosiza. ayisobo ngisize Why you hating? Why you hating? Yes so much John. hey hamba Hey asikho isikhathi sokuchaza nesokubingelelana for thatha intshiza sambeni siyobabheka labantu. mshambe ekhaya ke man Umshana uya. Hambe ekhaya Umshana amandla akukhonda lakho umshana uzophatha umbese. Uzophatha umbese umshana. umshana wami enkingeni Kodwa khona lokho ngeke kuyajela.
Shut in. So forward. No, for shit. Buy this beat now. You know you like it. Hey. Imbonga ecudayo. Ngithi imbonga komkhizi. Dimension. Awu mina ngihlalo senkosi. Awu phela ngihlalo senkosi. Awu mina ngihlalo senkosi. Sizodubula lo. Wasibula lo. Wasibula. Isizwe tholakala eDesai, shippi, subscribe abungafuni ukulimala. Wathi qe nanguspoon, ithi spoon ayincengane, sacela usubscribe lapho sengifikile ungasabi. Okay, mkhwepha lo, ngishana kamele umhlalo. Subscribe lapho ngoba mali ngizokudubula. Ekuseba mfethu umkundo noma hambe ecothoza la nisubscribe umajita lafana ningasabi. Ekuseshwela umphemba lo hey ushunu igama ngithi subscribe lapha nami ungafuni ngiwekame man hey Ekuse hlalo lo subscribe lapha napha ungafuni ukudubula ezase 2340 subscribe lapha phaya Sacela nisubscribe subscribe bafethu Udubula mali ungasubscribe. Mali uzokudubula ungasubscribe. Udubule mali. Subscribe.